wena ngomlomo wakho yithi bacabanga ukuthi ngidakiwe. Angidakiwe mina. Esho umuntu ephuma endleleni kodwa utshwala obuphila kuye bumenzisa intando yabo yokuthi akhuluma amanga. Athi angidakiwe, bacabanga ukuthi ngidakiwe. Kodwa eshebelele ebheke phezulu engqashe engakwazi ukuvuka. Kodwa athi ningacabangi ukuthi ngidakiwe. Angidakiwe mina. So-ke uma umuntu engenwa umoya wobuKristu wenza intando yobuKristu. Umoya wobuKristu umhambisa inkambo yobuKristu. Ngoba wonke umoya ongena emntwini umhambisa ngendlela yaloyo moya ongena emntwini. Ayenza intando yawo. Uma umuntu angenwe umoya wenyoka, hayi wabangasekho, awungeni muntu. Khuluma mina ngomoya wenyoka lokuthiwa yidlozi. Lowo muntu uma umngena nje wenza intando yomoya ongene kuye. Awenqena ukumqhaqhisa uthayi. Akhiphe isheti abe ngeyinyawo. Aqimbe, ahuke umqabo, ahambe intando yomoya ongene kuye. Awubi ngumKristu ngokufunda iBhayibheli. Uba ngumKristu ngomoya ongene kuwe. Yes, Jesus. Jesus. Uma ufuna ukuyibona ukuthi ungumKristu, uzohamba isitepu somoya ongene kuwe. Uma uPetro bewufakazi omkhulu kaJesu. Nkosi malanga phela uqhweka. Uma seyibuya ngoba kukhona nifaneleke ibuye. Uvele lapho ukuthi ubani ongene kuwe. Uma seyibuya wabona bothi umlilo. Wabona ukuthi yabona lo zembuye. Ngisibuke ukuze kungcono ngiyobona umlilo kanye nalaba abayizitha zakhe. Uma sesotha umlilo kwasho ukuthi umoya ongene kuye. Intombazane iyawubona. Ithi kodwa lo unophawu. Noma sejola kodwa yena unophawu. Lalo uphawu aluvuma abayinkomo yesinye isibaya. Zimkhwebula khona lapha. Zithi kodwa ngiyabona ukuthi hey, khona umuntu oke wanda. Wathi hey, wemntundile. Ngithe angimazi lo muntu. Abanophawu abahlebani. Ngoba mawuhleba usho ukuthi awumazi lo muntu. Jesus. Awukwazi ukuhleba naye phila Kuwe. Nkosi yami. Sesiyabona ukuthi singagejwa kanjani umbuso kaNkulunkulu. Akekho umuntu ezogwene ngazi. Uyabona nje ubuzazi ukuthi uyinhleli. Uyazazi le vele ukuthi akukho la uya khona. Uze kwagcizelele. Kwathiwa ningahlebani bazalwane. Uyabona ibandla ngokuba angazi konje ungathini mawufundela abantu le. Ibandla yinto eyodwa enabantu ongathi baningi ababili. Kodwa umoya bayinto eyodwa. Awukwazi ukukhuluma ngomunye umuntu oyibandla kanye naye. Awukwazi ukwenza.
So uma kufanele kukhulunywa ngebandla, kukhulunywa ngoKristu noYise nomoya ongcwele. Ibandla yilokho. Yingakho-ke ethi uJesu, nina niwukukhanya kwezwe. Uma izwe lifuna ukuhamba liye ezulwini, libuka nina niwukukhanya. Jesus. Kodwa akukwazi ukukhanya kodwa kungalandeleki. Uyazi ukukhanya kulandelwa nayimiyane. Ukhanya. Laba banezimoto bayazi ukuthi ukukhanya kulandelwa ngamabhungane abalekela ukuzofelaphi ekukhanyeni. Umnikazi wemoto uzothintitha amalambu, iy'nambuzane ey'fele khona ebusuku zibalekela ubumnyama, zayofela ekukhanyeni, phuma-ke ebumnyameni. Sehlezi ekhaya, uhlaleleni bangihlelile. Usuhlezi ebumnyameni. Kungcono uzofelaphi ekukhanyeni. Angazi ngiyithathaphi le ndaba. Kodwa webazalwane, uyabona kuthiwa khona imisebenzi yobumnyama. Leyo msebenzi leyenziwa kuphi? Ebumnyameni. Okungafanele izotholakala kumuntu ozibiza ngokukhanya.